Apostle Malinga ngiyabingelela, mfundisi ufuneka, leadership yonke yala ekhaya, egameni lenkosi uJesu ngicela ukubingelela, egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele kakhulu umama uDuma, egameni lenkosi uJesu, my better half, egameni lenkosi uJesu. Uma uNkulunkulu esihlanganisa abazalwane, I thought it was for my needs, my personal needs. But as siqhubeka ngiyabona ukuthi uNkulunkulu wayene-purpose enkulu kunale yami. So wayesihlanganisela uhambo lwami. Kunezinto ezazingenzeki engakafiki, but esezenzeka manje. Esezenza ukuthi ngibone ukuthi no, ukuhlangana kwethu was not only for my needs, kodwa kwakuyicebo laphezulu. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngaye egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Kunomhlabelelo othi in the name of Jesus, in the name of Jesus, I have victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have the victory. Hallelujah. Ngibingelele futhi kakhulu nabantwana bethu uNkulunkulu asibusise ngabo, uNdumiso noMnqobi kanye noLondizwe egameni lenkosi uJesu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngabo, bayisibusiso empilweni yethu ngendlela ezihlukene. Abafani bayisibusiso ngendlela ezihlukene, bayasikhonza njengabazali babo ngezindlela ezihlukene. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, asiyene ezweni laNkulunkulu kafishane ngokucela umfundisi. Bazalwane, nginento enhlizweni yami ethi njengoba ngila ekhaya ngingaphansi mfundisi kogcobo lwala ekhaya. Alibongwe igama lenkosi. Manizwa nje kukhona izinto ezehliswa uNkulunkulu ezinamandla, attribute that to the anointing of this house. Kuzobe kungaveli kimi, kodwa kuzobe kuwuhlobo lokudla okudliwa la ekhaya. Alibongwe igama lenkosi. So nginalento nje enhlizweni yami egameni lenkosi uJesu. Siqale nje kafishane ngoProverbs chapter 28 verse 10 bese siya ku-Ephesians chapter 2 la sizogxila khona kakhulu, kodwa ngicela nje siqale kuProverbs chapter 28 verse 10 angifundele osetholile egameni lenkosi uJesu. Verse 10, yes. Verse 10. Yeah. Odlulisela abaqotho endleleni embi, uyakuwela emgodini wakhe. Kepha abapheleleyo bayakuzifa lokufa. Is it Proverbs 28:10? Ayibo, ngifuna. Hallelujah. Ngifuna 18:10. Abe sekuhamba komnyaka njalo? Ayibo.
Kahleni. Verse 10. Yes. Igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Olungileyo ubalekela kulo alondeke. Bazalwane, we have only one safe place. And that place is the name of the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Ayikho enye indawo esibalekela kuyo njengabantwana bakaNkulunkulu ngaphandle kwegama likaJehova. Uthi-ke ubhala incwadi yezaga lingumbhoshongo namandla olungileyo ubalekela kulo alondeke. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Now kune-question ke ethi utholakalaphi olungileyo ukubalekela kuleli gama likaJehova. Obalekela kuleli gama likaJehova olungileyo ilo othe uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni yakhe. Loyo ke unika ukulunga kaNkulunkulu. Loyo ke ungolungileyo. Uyena ke okule ndawo esafe ebizwa ngokuthi igama likaJehova. Kahle kahle bazalwane, ngisakhuluma nje ngisayikhulumela ukuthi inkinga yethu, umehluko wethu nabantu ukuthi asibaleki ngesikhathi sempi siyocasha. Kodwa sibaleka izimpi zingakafiki. Sibaleke to this fortified place before izimpi zifike. Uma sezifika asibaleki ngoba uthi uJames uthi resist the devil, he will flee. So obalekayo uSathane. Now into eyenza ukuthi thina sibaleke impi ingakafiki ukuyothola this fortified place and approach whatever challenge. Sesihamba ne-fortified place. Kahle kahle usuke iyadida lento ukuthi ubaleka kanjani umuntu engakajahwa. Into eyenza ukuthi umuntu abaleke engakajahwa, aqale ngokubaleka engakajahwa, ukuthi mase kujahwa, mase kufika isikhathi sokujahwa, angabe sajahwa yena kodwa kube uye ojaha izinto ebezimjaha. Oh hallelujah. So ivelaphi lento yokuqasha egameni lenkosi? Ivele ekutheni masiya kulo yila siyothola khona amandla. Lalela isizwe lenkosi uDavide athi amafilisi engeza ukuthi ugcotshiwe. uDavide amafilisi amhlasela. Oh hallelujah. Awahlaseli ini, ahlasela lento kuDavide azwe ukuthi uDavide ugcotshiwe. Now lithi iBhayibheli uDavide wabalekela enqabeni. Hallelujah. Waya in his fortified place. Kanti ukule fortified place uqhuma izinto zasezulwini. Alibonke lenkosi wathi uNkulunkulu lalela mawusuza umsindo kumajinjoye sewungaqala uede. Masibalekele egameni likaJehova siyophuma isatellite yaphezulu. Alibonke lenkosi siyoconnect ulayini waphezulu bese sithola ama-instruction ukuthi mayisiqhamuka ke mntanami. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Bengibingelela abazalwane. Hallelujah. Bengibingelela. Khona into okuthi angiyisho umfundisi, ngisho nje ngingakangeni ku-Ephesians chapter 2. Angazi noma kodwa umoya ongcwele uyibeke nje enhlizweni yami ukuthi ngiyisho. Ake ngiyidlulise njengoba injalo. Into ethi be kind to yourself in the learning process. Okay? Amphinde futhi. Be kind to yourself in the learning process. Alibonge igama lenkosi. I-learning process bazalwane yinde. I-learning process yinde so that uzo-avoida into yama-regrets amaningi. Ukuba kind to yourself in the learning process. Ma ube kind to yourself in the learning process,
wenza ukuthi kube lula ukwamukela ushintsho olufikayo. Lalela, mina ngaqala ukushumayela 1995 ngiphenduka. Empeleni on the day ngiphendukile ngashumayela ngalo lo suku. Haleluya. Engangikwazi kwakulingene isambulo sangaleso sikhathi. I regret, I will not repent. Ngengakusho ngalesi sikhathi. Ukufunda kwami nokwambulekela kwami kwakukuleli yazinga. But into ezongenza ukuthi ngiregrethe ukuthi ngalesikhathi ngo2023 bese ngirepeata into engayisho ngikulevel ka1995. Lapho ke I will have to regret. Kodwa engakusho ngo95 anguregreti. Engangikusho ngo2001 anguregreti. Engakusho ngo2011 anguregreti. My level of knowledge at that time uyayilapho, and the level of anointing kwakuyaleso sikhathi. The level engikuyo namhlanje ilevel yanamhlanje. Ulwazi enginalo namhlanje ngilithole namhlanje ukulideliver kwi-generation yanamhlanje. Be kind to yourself kwi-learning process. Kuthi angithi ke impostoli umalinga nomfundisi ufuneka. Kuthi angithi kulezi insuku bazalwane ngizwa into iwave ethi engathi lesikhathi uNkulunkulu ubuyisela amabandla back ekutheni abe i-academy more than anything. Hallelujah. Kube a place of equipping the skillful servants. Abantu abazokwazi ukuthi how to serve, when to serve, how to serve. Alibonga igama lenkosi. Imandla namhlanje uNkulunkulu ulibuyisela back kuleyo nto by bringing back, by reviving the gift of grace that will equip the church. Alibonga igama lenkosi ngoba into eyenza ukuthi ibandla lingabi equipped to be skillful servants kule ngiyaphi lapho. Into eyenza ukuthi singabi nawo ama-skillful servants in the house of the Lord ilento yokuthi sithe masibona abazalwane emfundisi sabona ama-followers, and i-success yethu kwi-ministry sayikala ngeemoto ey'bhake phandle. I-success yethu kwi-ministry asangayimeja ngabazalwane abatrainwe in the house to be skillful servants of God. Ngiyakhuluma nje passing. Abanye mfundisi, do not worry. Inhliziyo yakhe ingabi buhlungu because abanye uNkulunkulu ukutruste ngabo to train them. Bese uNkulunkulu ebalontsha somewhere. And ngenkathi ukwenza lokho faithfully, uNkulunkulu will bring yours. Abazoserva in the house. Ngenkathi urelease labo kufanele bareleaswe, uNkulunkulu will bring yours, the sons and daughters of the house. Sisuke sagcina abantu who are not of the house, sabagcina endlini abantu abazele only for training. Once I understand that kingdom mandate, angeke sibe angry ngabantu abaphumayo bandisa umsebenzi kaNkulunkulu. But we will pray and trust God ukuthi uzoletha abazosupporta this vision, abazogunya this vision, babe abalendlu, babe abalendlu kukuhle kukubili kumnyama liduma, babe abalendlu. Angizelanga leyo nto bazalwane, angizelanga leyo nto. Nizele nali ivesi la. Abonge igama lenkosi uJesu.
Kanti ivesi engilishiye ngililethile. So bazalwane, uma singayi-understanda sisebenze kanye noNkulunkulu, sizoqonda kahle ukuthi indlu uNkulunkulu asinikeze yona eyokutraina, eyoku-equipha. Alibonge igama leNkosi uJesu. Ama-skillful servants. UPsalm 78 uverse 72 mangaphosesi uthi uDavide shepherded God's people with a skillful hands and with integrity of heart. Alibonge igama leNkosi. Khona la ilahleka khona ke futhi manje. Uma sizogijimisa kakhulu skillful hands, bese siluza a heart of integrity. Sesisho njalo manje, as long as the hands are skillful, noma inhliziyo no kuyahambisana. Skillful hands and the heart of integrity. Integrity is still on nakulezi insuku. Se-on. Lento yokungcwele usiyami awuthi ngikhulume nje. Lento yokungcwele, as much as we are holy positionally, kodwa inomkhuba wokuthi iphumela ngezenzo ibonakala. Angithi ngeke ngaphuza. Athi ngeke ngaphuza utshwala mina. Haleluya. Ngiyazi ukuthi umsebenzi ophelele wotshwala usekutheni mase buziveza umuntu. Mase buziveza bo. Awuphelele mabungakazivezi. Awuphelele mabungakazivezi. Nginalento ethi ngenkathi sihleli kuNkulunkulu sizisokha kuye, siphuza kuye, unalento yokufuna ukuyiveza kithi. Halibonge igama leNkosi. Yenziwa lento engiyenzayo. Hallelujah. Yenziwa. Halibonge igama leNkosi. Asambeni bazalwane, asambeni. That was by the way. Cela sike Ephesians chapter 2. Siqala ukufunda kuverse 11. Yes. Ngakho khumbulani ukuthi nina enenikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki, yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka. Yes. Okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngalesi sikhathi naningenayo uKristu. By that time you were without Christ. Naningaphandle kombuso kaIsrayeli. Amen. Naningabafokazi ezivumelwaneni zezethembiso. Ningenathemba. Yes, you are. Ningenankulunkulu ezweni. Alibonge igama leNkosi. Ake sime lapho nje bazalwane. Bazalwane, le ncwadi yabase-Efesu nginokuyithanda ngendlela estructure ngayo. Alibonge igama leNkosi. Inama chapters awu-6, but indlela estructure ngayo ine order ethi kanje. Uma uqala from chapter 1 to chapter 3 ufunda ngalokho umuntu ayikho kuKristu. Ufunda ngecebo likaNkulunkulu, ngebandla likaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Ufunda about our identity in Christ. Bese from chapter 4 to chapter 6 bese into ithi ke manje ngoba usuyakwazi lokho ku chapter 1, chapter 2, chapter 3. Now walk ngalokho kwaziyo. From chapter 4 ikhuluma ngewalk yethu. But from chapter
1 to chapter 3 ngathi siyakhunjuzwa. Musuqhubekela no chapter 4 uthi ke lokho nikwaziyo aku-affecte phela, aku-impacte your walk. Alibongwe igama lenkosi. So bazalwane, le ncwadi kafishane uPaul ayibhalela ibandla lase-Efesu. Ngifisa siyibuke nje ngaleliso elithi uPaul uyibhala kwi-house arrest eRome, kanye nencwadi yabaseKolose, kanye nencwadi yabaseFilipi, kanye nencwadi kaFilemon. Zonke lezo zincwadi uzibhala kwi-house arrest, and kuyakholakala ukuthi wazibhala around 60 to 62 AD. Ngalezo yikhathi ubhalela ibandla lase-Efesu. Umuzi-ke wase-Efesu umuzi owawunabantu bama-cultures amaningi, abantu bamasiko ahlukene ababehlangana ngezizathu ezihlukene zokutrade, zokuhweba, zani. So kunengxubevange noma kugqama kakhulu amaGreek namaRoma, but kwakunengxubevange. So lento ke bazalwane esesizithola sikuyo eSouth Africa yayikhona nase-Efesu, lento ye-religious tolerance. Alibongwe igama lenkosi. Because eEfesu it was a crime ukudeclare your God as one true God. Hallelujah. Leyo nto yayisho ukuthi wena you are not tolerant of other religions. So kwakuyi-crime eyayenza ukuthi upunishwe, okwakwenza ukuthi usafarishe i-rejection, u-experience i-rejection nazo zonke ezinye inhlobo. Kwakuyi-crime ukuthi uNkulunkulu wakho uyena yedwa uNkulunkulu wokukhonzwa eEfesu. Ngiyayibuzela ke nje, is it not a crime today eSouth Africa ukuthi uJesu is the only Lord and King of Kings? Sizithola silapho bazalwane, siyafunda kuleli bandla laseFesu, ngoba manje eSouth Africa kufanele ulalele nalo othandazayo, othandaza hayi futhi njoba nila eNorth nje niyavela. Hallelujah. Ulalele nalo othandazayo, othandaza ngale ndlela, umlalele naye. Hallelujah. Aqhamuke omunye naye, aqhamuke ngabuqhamuka namabhesha akhe, umlalele. Mathiwa nje imbuthano omphakathi, aqhamuke omunye uqhamuka nento zakhe ezishiswayo, naye alalele. Religious tolerance. Alibonge igama lenkosi. But noma kwakuyindawo enjalo, uPaul washumayela lavela ibandla. Alibonge igama lenkosi. And for that he was severely punished. Akuzona zonke indawo bazalwane esizothi masishumayela kuzo umfundisi udlala ukhaphetho bovu. Kuthi angitshela ababizwayo kulezi insuku, akuzona zonke indawo esizothi masishumayela kuzo siphathelwa amaBhayibheli. Akuzona zonke indawo esizothi masishumayela kuzo silalelwe. Ezinye indawo uNkulunkulu uzowudala umsebenzi, but uzothi awudalela umsebenzi igazi lethu lizobe lizwile. Alibonge igama lenkosi. Uzowudala umsebenzi after we've been severely punished. But uNkulunkulu awudala umsebenzi. Wawudala umsebenzi elokhuzeni eEfesu, ngoba inhliziyo kaPaul yayingekho kakhulu ngaye. Lento yokushumayela ayikho ngomuntu oshumayelayo, kodwa lento yokushumayela ingabantu abashunyayezwayo. Alibonge igama lenkosi. Sometimes umfundisi ayikho ngokumenywa. Sometimes inoku-initiate kwakho uwe o-initiate kwakho. Athi uNkulunkulu yendaweni ethile uhambe uye khona ungenamali, ngoba it's not about you, it's about people oyobashumayeza kuleyo ndawo. Lakhandeka ibandla bazalwane, lakhandeka emzini wase-Efesu, lakhandeka kukhona isithixo sakhona okwakuthiwa uDayana, isithixo sesifazane sasikhonzwa khona.
Mhlambe leyo nto izokwenza ukuthi umqonde kahle u-Ephesians chapter 5 uma uPaul ethi basifazane thobelana amadoda. Because the spirit yayise-Efesu yayiphakamisa kakhulu owesifazane. Hallelujah. So uPaul mayeseyikhuza ebandleni uthi bafazi thobelana amadoda ngoba umoya wase-Efesu wawuthi inkosikazi inkulu. Umoya wase-Efesu wongasho ukuthi indoda nenkosikazi basebenza equally. Umoya wase-Efesu wokuthi since isithixo sakhona kwesesifazane umuntu wesifazane uyakhothanyelwa. We are equals. Mapalinga. Ngase ngayithanda le movement kaNaomi noRuth. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ayifuni lento siyithathe siyise kuma extremes, no. Singayisi kuma extremes. Sisebenza equally. Namadoda akathi platform yethu. Ngoba uma sithi platform yethu mfundisi bazovuka kakhulu bathi platform yethu. Ufika uAugust nje wozwa kahle kahle. Alungama lenkosi. So uPaul ke bazalwane ulikhumbuza leli bandla ku-chapter 7 uthi ke ku-chapter 11 uthi khumbulani ukuthi nani enanikade ningabezizwe ngabenyama ababizwa ngokuthi abakasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka okwenziwa ngezandla enyameni ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenankulunkulu. Ngaleso sikhathi nani ngaphandle kombuso kaIsrael. Ngaleso sikhathi nani ngabafokazi ezivumelwaneni sesithembiso. Ngamanye amazwi ngaleso sikhathi you were not part of the spiritual blessings. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu ehamba noIsrael bazalwane uhambe noIsrael encwadini kaExodus. I-presence kaNkulunkulu yayi kwitabernacle. So ofuna